Umengameli uCyril Ramaphosa usenxuse inhlangano yezizwe ukuba iqoke ithimba elizolamula impi phakathi kweRussia neUkraine. Umkhandlu wezokuphepha kweUN ulindeleke ukuthi ubambe umhlangano ngokuhamba kosuku lwanamhlanje nalapho amalungu awo ezovotela isiphakamiso sokuthi iRussia ihoxise amasosha ayo eUkraine. It is not necessary for people to go to war and have people getting killed, infrastructure being damaged as it is now, and it behoves on the countries of the world, particularly the United Nations Security Council. They are the ones who should be getting more and more engaged in a mediation process, and one does not see that happening. One does not see that full engagement, and it is this that I believe should happen to bring the hostilities to an end. Njengamanje umbutho wezempi waseRussia usushoshela ngasenhlokodolobha yaseUkraine iKyiv. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wezokuvikela eUkraine. Lokuza nje isivele isukile impi nomengameli waseUkraine uVolodymyr Zelensky noseveze ukuthi basesiqingeni kodwa ke akekho noyedwa ovelayo ukuzobalekelela baphunge iRussia. Kusenjalo kunamazwe omhlaba asephawulile ngempi yase-Ukraine. iChina inqabile ukubizwa okwenzeka kuleli yazwe njengokuhlasela, kepha yanxusa omabili lamazwe kuba baxoxisane ukunqanda ukuqina kwale mpi. Umengameli waseRussia uVladimir Putin nowasechina uXi Jinping bacikise isivumelwano ngaphambi kwemidlalo yama-Olympics aseBeijing esiphikisana neMelika nedlelana nabo. eSydney eAustralia izindimbane zabantu zibe nombhikisho ziphikisana nokuhlasela kweUkraine ihlaselwa yiRussia. Ababhikishi banxuse amazwe asentshonalanga kuba aqinise imizamo yokunqanda ukusabalala kwegazi. iRussia iqala ukuhlasela ngamabutho ahamba phansi emoyeni nasolwandle izolo kulandela ukuphaka lempi ngumengameli uVladimir Putin. Babalele izinkulungwane ezikhulu abantu asebeshiye imizi yabo njengoba kuqhuma ombayimbayi namabhomu emadolobheni amakhulu. Izindimbane zabantu kubika ukuthi sezishonile. I think that the importance of Ukraine winning against Russia in this war is very important for world democracy and for global peace, actually. The West supporting Ukraine and giving it all it can, not just empty promises and concern, endless concern. It needs to act and help Ukraine win against Russia. Just Lukashenko who supports Putin. It's not Belarusian people who supports Putin. Belarusian people stand with Ukraine. Kunamazwe aseqinise unswinyo eRussia kulandela lempi. Kuwo kukhona iMelika, Britain, Japan, Canada, Australia, kanti inhlangano yamazwe asentshonalanga iEU ngaseqaleni kwaleli sonto iveze olunye unswinyo eMoscow khona kulo isinqumo seGerman sokumisa uhlelo ka$11 billion lwepayipi ethumela igesi esuka eRussia.